Bafowethu uthi uKhuzana Mpongose uthibela ushaye phansi ngonyawo wathi udwendwe alihlehli umakoti engadukile. Uthi uKhuzana ke ngingamcela umnewethu ukuthi ke makahlehlisa ngoba ngisabanjwe umsebenzi ongibhekisa phesheya kwezilwandle. Wathi uthibela cha ngizogana mfowethu hamba uyosebenza. Ake ngiqale ngikubingelele bafowethu la kwisiqiniseko esemedia. Uqala ungena kule channel ke cela wenze ubulungiswa ke ucindezele button nga subscribe ke uzibeke ethubeni elihle kakhulu uthola amanye ama video ke engizokwenzela wona. Webafowethu ke nansi ke indaba ke uKhuzana ke lapha ke phendula imibuzo ke ekuyaba khona ke inkondleni zokuxhumana ke ebisabalele ke lapha ke ukuthi ke uzokwenza njani njengoba ke uthibela ke eganwa ke kanti ke yena ke uyaphesheya. Uthi ke uKhuzana ke lapha ke uthibela ke cha ushilo wathi ke udwendwe ke alihlehli ke umakoti ke angadukile ke lapha ke okwizulu ke siqonde thwike leso khombisa ngokusoba ke ukuthi uKhuzana ke uzobe ngekho ke lapha ke ewona ke umcimbi ke kaThibela ke uzobe ke esemazweni ke angaphandle njengoba sazi bafowethu uthola ithuba ke elingqayisivele ke elihle kakhulu futhi ke elizomsiza kakhulu njengoba ke eyomela ke abaculi ke bakaMaskandi ke lapha ke ngoba siyazi bafowethu ukuthi iculo kaMaskandi melihambile ke lisuke liyomela wonke umuntu omnyama oqhakambisa ke isinto ke sakwethu. Bafowethu ilezi ke nganiphathela zona la kwisiqiniseko esemedia. Ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde like lama video ke esikwenzela wona uphinde comment ke usho ke ukuthi ke ubona kanjani ke ngalolu daba ke engikulethela lona ke njengoba ke lunjalo. Bafowethu intambama eniphathe kahle.